Ngizoke ngiphakamisa kakhulu kulesigubhu sokuphakamisa futhi esibiza 25. Sokuphakamisa lesi. Sokuthi gijima ndoda ungakhathali. Awukhathali mfowethu. Zoke ngubeke lokhu mawubuka la ku TikTok. Ubuka umahlaba ehlezi. Lezi zinto engikhuluma ngazo izinto esengisenza umenzi wento yenzeke. Khona umuntu ovela ku TikTok kade uvelela ukuzolutha ukucaba mangabantu. Uyayizwa lo ndaba. Lento ngisho ufike esigodlweni uzofika uyithola ikhona. Ikhona lento engiphethe. Esigodlweni sami uzoyithola ikhona. Lento ozobuyifuna uzofuna into ozokwazi ukusiza uphumelele ezintweni zakho. Mase kuyivalela mfowethu uthi zonke izinyanga seziningi ezikhuluma ku TikTok. Cha akunjalo. Mfowethu wena othembile owazi ukuthi ufunani. Woza kumahlaba ehlezi uzohlala phansi uhlole uthola izinto zakho. Sikhulume, sixoxe ubuye futhi uzofuna usizo olunye. Ngoba siya ngokuya. Sohlola kuqala sibone sifanele imoya yakhe kuphi la khona bese siyakunika isigubhu. Angivele ngunike ngahlolanga. Nkosiyami. Mkhulu lesi sigubhu lesi kubantu bamabhizinisi. Khona umuntu lana onebhizinisi lakhe laphana elimile. Abantu abangeni. Imali mayingena ingena kancane futhi kuphinde kube khona nomuntu laphana une-store tuck shop. Kungena kancane laphana imali mhlawumbe wenza imali encane mhlawumbe wenza u50 ngosuku lo muntu. Lesi sigubhu lesi uthini ngase mkhulu usofika simenzeleni lo muntu. Lo muntu ngiyacabanga ukuthi njengoba ukhuluma nje hayi ngiyacabanga sizokwenza lokho. Lesigubhu ngeke kwenze u50. Ngeke kwenze u1000. Sizokusebenzisa umsebenzi ofuna ukuthi ngophakama. Ngoba sesitholile kunendlela ezokuphakamisa ngawo la kimi. Siphakame siphezulu sezinto ezifunayo. Ukwazi ukukesha imali okade ungayikheshi. Sizokusiza. Siyasebenzisana futhi nesibungu. Asivuselelwa isigubhu hlala sikhona. Kimini usuthatha nje isibungu, siphusha isibungu siyephambili. Uyawenza u25 a day kuya ku30 a day. Okushuthi siyenyuka ke lapha. Ucabanga ukuthi ngonyaka uzokukesha emalini wena. Ngalesigubu ezokuphethe. Imali uzobuyenzile wena. Ezoba sekusebenzela yona. Kuwena wesitolo, nakuwo amabhizinisi, nakuwo amathenda sizokusiza isigubhu. Mfowethu. Azivuselelwa mkhulu ufake ibhoki la phakathi. Cha. Azivuselelwa. Hayi, ngiyathemba ukuthi kuyezwakala mkhulu. Siyabonga. Siyabonga.